Libe lokubukana nezinqeyiwayo lapha ko Instagram unibhizi niyahleka ko Facebook niyasineka nihleke kuze kuvela amankanke ngabe nithatha ama CV niyawaqoqa niyahlanganisa niyahamba niyofesa. Fesani manje amabhunu esajabula ayaqasha amabhunu kuyaqashwa yabona nje koGoli nakoThekwini akuqashwa futhi ema-restaurant akuqashwa bafuna inqwaba yama-South Africans. Uyabona nje phela baningi abaxoshiwe ama-South African abanje ukuthi hawa ama-South African omgunyathi bakithi ngoba phela abantu bese behlula nje ukucula ushosholoza nje abona amabhunu ukuthi this one is not make sure. Hayi kuthe mase kuthiwa kuculeke iculo lesizwe kuthiwa kucula i-national anthem. Hayi bekungathi badla amazamba nashisayo abantu beyiluma ulimi khona mase kufika kule ndawo yesibhunu kuke kwavela imhlola azabuza amabhunu athi nabakiphi iSouth Africa nini kwakhona bathi hayi bona baba seGoli ngaseMaritzburg babanjiwe abantu baxoshwe emsebenzini angidlali ngani hambani nofesa kuyaqashwa ema-restaurant amanene ema-mall nigqoke izikipa ze-rugby niphathe ama-ID kufuneka wona wodwa nje une-ID book yakho noma i-ID card tholiyane wena umsebenzi akufuneki kunento eziningi akufuneki mungabe nje uzoveza ukuthi uyi-South African ukwazi ukucula ushosholoza ukwazi ukucula i-national anthem tholiyane wena umsebenzi. Angidlali ke futhi ngani ngiqinisile kuyaqashwa ngempela seniyongipha kokuncane meseniholile bakithi nami ningikhumbule kodwa nje badiliziwe abantu. Hey irabhi zenzile izimanga bonile amabhunu ukuthi hayi lo muntu lo ayicula lo shosholoza hayikhona yiphi lo South Africa wena vela.